Mama bathe umphathi wabo la. Mama bathelezi phela. Nabo mama baxhumanise ngayo bathe uyena baphethile. Ngase ngithi akuzokwazi uka one na one. Ukuthi emhlanganise kwazi ukukhuluma ndawonye noma abanye bese busy uzokwazi ukubadlulisela inkulumo. Asisho sasesibona ukuthi hayi ogesi awukho kwakunesigubhu nje kodwa besizinyokanyoka bathathana baba esikole njengamanje futhi babuyele kuzinyokanyoka. Mina-ke eceleni nje ngabe sengiyithengela i-Invex angisebenzisa yona so ukuze manje uyabiza mina ngisebenzisela lokhu i-Inverter le ngisebenzisa yona angikho kugesi kodwa ke bona njengoba bekhala ngogesi vele bayawudinga ngeke ngithi ngoba mina nginakho bese ngithi angizukubakhulumela. So ke noba bezenzile ke inyokanyoka ke vela ngithi awubi namali ayikho into abayisebenzayo yabo. Manje besingajabula ukuthi ke president ke mhlawumbe bengazama noma esodwa isigubhu ukuze bekwazi ukusizakala ngoba khona abaphekayo la khona abathungayo khona abamasaluni. I know si angibingelele umama nabafuthi bonke nodadewethu. Njengoba sishilo igama lami uSifiso ngokwamthethwa ekhaya Mtubatuba. Njengoba sebeshilo-ke president weqembu African Economic Freedom. So lisungulwe ngonyaka odlule khona eMtubatuba. So ngicabanga ukuthi-ke umama kulokho akushoyo angiyiboni inkinga because uZandile uzoxhumana naye. Kodwa ke mama abangabe sasho isibongo. Oh, ngiyaxolisa ekugugekile phela Nkosi yami. Ngino 59. La iBP ke senzelo kwayo. Awuthanga yini? Ningangihleki ke badla ingane zami ngegama lami. Nami ngalithiwa baba ngakhula engasekho yabo nje ngikhasa kusowashona. Ukhuphi wakamhlungu. Yebo, uhlala ngakhela emabhokisini. Lapha nje emaprosini emahanzini lapho xolisa kakhulu ungazethuli ikugekile usizile wami usheshe wangitshela. No siyabonga ke kumama. Cha enye into engiyibukayo ke noma siyiqembu eselincane kodwa ikakhulukazi ukusebenzela abantu cishe usempilweni yami. Ngike ngaba ikhansela futhi khona la wahlalisa eminyakeni le emdala thina esavula lo masipala usahlangene nomuntu Mtubatuba. So kulokho okushoyo ngibona ukuthi anazi enkosamisisi ukuthi ngoba thina njengeqembu singawufaka umnikelo ukuthi simtholele isigubhu bese umehluko uma sithola isigubhu kuzofanele ukuthi phela siregister. Usisi wami ngibona sengathi ke izomthusa le ukuregister ngoba sokusho ukuthi njalo kufanele angithi yabona. So ngicabanga ukuthi sizoxoxa nomama noZandile baxoxe baxhumane then sihlele sisithole isigubhu. Uma sisitholile isigubhu kuzophoqana ukuthi njalo ngenyanga mfowethu kuzofanele sikhokhele. Kuthenga ugesi ngikho ukuthi uthenga ugesi angithi ayizwa mnotho leyo. Ngoba vele njengoba sesithathu Eskom kuzobuya buya angithi yabo bese kuba nalezo nkinga ngathi masifake nje sisemthethweni yilokho okulungile. Angiyiboni inkinga ukuthi sikwenze lokho. Ngicela ukubuza ukuthi uNdodana angithi uzozamela sona sakwa Eskom isigubhu ngoba basifuni se-private company. Ngiyacela ukubuza mina futhi engakhulu. Okay, mina igama lami ngumama Masibiya ngoLwethule ngasosha khona lapha kwaMthetho. Okay, ngicela ukubuza mina ukuthi namhlanje ngoba singakusho kube lula ukuthi isigubhu sizotholakala. Mhlambe kukhona into mhlambe athi ku-Eskom lapha mhlambe nansi inhlawulo mhlambe khona into eyinhlawulo noma ini ukuze sibese sithombeni esisodwa ukuthi uma sifika lapha into eyinhlawulo ukuze sifanele ugesi la yini le eungqeni.
Ikanjalo-ke indodakazi isiZulu besikhona ese-private company base baphinda futhi abasebenzi bala asazi ukuthi obesele naso ngoba ingathi kwake kwaba nombango ukuthi besingasebenzi kahle abanye bengafuni ukukhipha imali yabo bagcina abanye sebeyizamele zabiphi sasala-ke nalabo-ke engingabazi ngoba mina ngisanda ukufika angiyazi kahle i-history yalana yokufakwa kwaso isiguli so-ke kwasho ukuthi-ke senziwe inyokanyoka then mabefika bakwa-Eskom bagashula iy'tambo lezi ezayifakile abantu beyixhumele base bethatha naso-ke base bethi-ke bayoyidinga i-fine ka-6,000 ukuthi-ke bekhupha le fine-ke sebengafika-ke ku-apply kabusha isiguli esisemthethweni engingazi-ke mhlawumbe ukuhamba kwesikhathi ukuthi bayophinde bangabi nayo into enkinga ukuthi kubanga indaba yokuthenga ugesi kube khona athi ngisebenzisa kancane mina omunye kuthiwe usebenzisa kakhulu nayo-ke into-ke ngoba mina ngangibuka ukuthi ngathi kwakungcono ukuthi kube bafakelwa i-office ne-office umuntu abe nogesi wakhe so-ke njengoba ngisho ukuthi mina ngifike nje ngisanda ukuyifikela la ngicabanga ukuthi mhlawumbe into enye engasilekelela ukuthi mina enithintekayo sikwenze close nani bese-ke mhlawumbe sisifake isicelo sokuthi if sikhokha le fine ekhona ngingakwazi i-Eskom ukuthi uma Luthuli abe nesigubhu sakhe uma bani ebe nesigubhu sakhe i-office ne-office ibe nesigubhu ukuze sikwazi ukugwema mhlawumbe-ke sekungaba kanjalo nakhona-ke futhi ngadinga ukuthi siyazi ukuthi ngempela indlu kabani yabo kufanele kube umnini indlu